Anginibingelele babukele enhlana sezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke. Hey namhlanje ngila endaweni yaseSwatini kuMankayane. Hey sengihambile le ndawo lena. Mangifika la kuMankayane ngithola ubaba la uMabuza uhleli khona kade kwenza ngoba ngisho umbhekile uyambona hayi kukhule kade kwenza usekwenzile ke sengithi mina cha baba Mabuza before sihlukane asisale sithatha la sikhuluma utshela abantu ukuthi wena ubaba uMabuza wenzani ukuphi baba Mabuza la eSwatini bakuthola kuphi baba Mabuza. Bingelele bonke abantu bakumbama nomhlaba. Ubaba Mabuza useswazini eMankayane. Usiza abantu ngemthandazo. Uyabathandazela abantu besebenzisa umoya. Basizakale kwekhona asikwenza kokibo ngesizwe sisebenzisa iswasho abantu kuze baphumelele basizakale baphile. Baba Mabuza kafushane nje wena uthi abantu yabasiza ngokubabeka izandla yabasiza futhi nangalokuba ngalezi washo ngoba uyazi ukuthi wayo baba Mabuza la kukhona umuntu ongavunywa umuthi iqiniso noma manga lokho mhlambe ngokwazi kwakho. Kuyiqiniso baba lokuthi kuya ngalomuntu lokuthi umuntu kanjani ufuna umthole kamoya lokuthi umuntu osebenzisa ini angasebenzisa ini ukuze aphile ukuze aphumelele ukuze asizakale ukuze aphile umuntu kufuneka ukuthi umthole babukele niyamuzwani baba Mabuza hayi lento yokuvela ubona umuntu usuthatha uyamnikeza hayi kule swasho sami lesi bayaphila kule swasho sami lesi abafuna umsebenzi bawuthola kanti lo muntu lona kwasiwasho leza simvumi kufuna ukuthi uthole kuqala ingcekithi baba Mabuza nje ubusho ukuthi lo muntu uvunywa isiwasho noma uvunywa zihlahla mangisho izihlahla phela ngisho imithi hey mangisho izihlahla ngisho imithi phela kufuna ukuthi sibuke kuqala yazi baba Mabuza muva nje abantu abanye bathi hey bani sesikhathele thina ukusebenzisa umuthi lo niyawusebenzisa kodwa ukwenzeli lutho wena uyagaranta lapha esiwashweni uyagaranta lapha ekubabekeni izandla ikhona lapho baba ngime khona elikakhulu garanta kakhulu ngibeka izandla kubantu baphile bese uma ngakubiza kuba khona ufuna ukusebenzisa kuye lo muntu ukuze asizakale leyiwasho kakhulu. Manje baba Mabuza akwengibuze nje ngiyayibuzela nami akwesithi nanga umuntu uthi uhanjelwe mhlawumbe isithandwa sakhe uyaye wenze njani lapho mhlawumbe uhanjelwe isithandwa sakhe noma ushiye umathandana wakhe uyawusebenza kanjani lapho ngiyababuka nje sebekugqolozela bathi lo baba lona ngithandaze ngifune ukwazi lokuthi uhanjiswe yini ngithi ngingathola ke bese ngisebenza ngalendlela lengimthole ngayo lokuthi uhambe kanjani ngoba kungenzeka ngithi mase ngimtholile ngenzeka ngithi hayi awungitholile isithombe sakhe ya sokimi ngizosebenzisa sona ukumbiza abuye uyagaranta babuye abuya noma kanjani uyabuya sengibasizile abanene uyabuya baba Mabuza nabo bofakazi uma ufuna ubofakazi ngakulandela ye Mabuza uyabuya ngempela noma bekuthiwa umduna noma umsikade umduna noma umsikazi uyabuya ngoba ngisuke ngazi ukuthi uhambe kanjani yini emahambisini ngaqala kamoya lokuthi yini emahambisini then bese ke ngeza bona babukeli hayi inkulu le ndaba mana ke baba Mabuza la emakhaya uyasebenza mhlawumbe nje uthi ekhaya silali sihlushwa izinto ezithile uyasiza futhi namakhaya ngibasizile baba basizile nakhona abahlaselekile indlela nathize emakhaya ngiyangena babe ngikhiphe konke okungqolile siyabuya asale abantu baphile makuthiwa ke mhlawumbe na umndeni uthi uhanjelwe uya isidumbu uyasisebenza yini mhlawumbe isidumbu uma ngabe bahambele nakhona baba ngifosta ukuthi ngithole lo ukuthi
basebenziseni uma ngabe khona bakusebenzisile kuye ukuze ashone endlule emhlabeni. Ngiyafuna ukuthi bamsebenze kanjani. Akwesithi nje bamdubulile noma bamgwazile uyakwazi kumgcupha. Ngiyakwazi. Kwenzeke futhi. Awusiya mhlawumbe mangingayibuzela nje babumabuza kuyaye kwenzeke emva kwesikhathi esingakanani. Angikufaki mhlawumbe ekhonini kodwa nje ngisenzela ukhona umbukeli naye lapha ekhaya ezoba nayo ihlunyana. Isikhathi esiningi ngisebenzise u3 days. Number 1 ke yimi loyo u3 days bese okunye babumabuza kwesithi nangu umuntu uyafika uboshelwe umuntu noma kuboshwe umuntu wasekhaya uyalekelela ekutheni aphume ejele. Nakhona bathi nakhona uma ngabe aboshiwe noma unecala bamkhande anecala vele alenzile ukuthi ngimsize nakhona ngiye ngimkhiphe nalo sejele osavela ngekhathi ngiye ngenze indlela ukuthi le umkhandanga nacala bamkhiphe ngaphandle. Babukeli asipromote ubugebengu asipromote ubugebengu cishe niyamuzwa ukuthi mangabe eseboshiwe esevele ngaphakathi uyaye enza ama means ukuthi akabuye not ukuthi sipromote ubugebengu nje phansi ngabo asipromote kodwa makwenzekile wehlelwa ileloshwa ubaba Mabuza ukhona la uyatholakala uyasiza ulaphana ke ubaba Mabuza endaweni yase Mathapha la asebenzela khona ulapha kuMathapha nenombolo zakhe uzozikhipha njengamanje ngisacela baba Mabuza usiphi inombolo. Ngiyatholakala nje ukuba uDlamini asho ukuthi ngiyatholakala kuMathapha lapha eSibayeni ngiyatholakala uyangithola lapho uma ufika khona noma ke ungakefiki khona ufuna ukuza khona noma khona ufuna ukwazi before ufike kimi uyangifonela uyangishayela icingo ngiyatholakala ku 76 72 44 asiqale phansi baba Mabuza 76 72 44 uyatholakala lapho mawula ngaphakathi eSwatini ungamthola na ku WhatsApp futhi uyatholakala wenza konke nakhona kodwa mawungaphandle kweSwatini ungathi +268 bese uqhubeka ufake inombolo njengoba seshilo baba Mabuza niphila phela emakhaya valelisa ke baba Mabuza kubabukeli uthi uyavalelisa. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke valelisa baba Mabuza kubabukeli naba nje bayakuthanda buka nje bayahleka manje buka nje bayahleka left and right and center hey bakithi valelisa baba Mabuza. Ngibonga kakhulu malanga namahle Nkosi yami South Africa Swaziland magumba manomhlaba ngikhona baba Mabuza ukhona ula eSwatini uyamthola lapho kule number engunikeze sona. uNkulunkulu alinibusise nonke ngiyanthanda. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya niphile phela na phela subscribe lapho phela uthumelele nomunye umuntu umtshela nangu Mabuza ugcwele indlu nangu Mabuza ugcwele TV niphile nonke emakhaya bayo. Esengilibele baba Mabuza ukukubuza ushola ngamalini? Ngiye ngisebenzise u200 yes ukuhlola 200 yini ngeSiswati 200 amakhulu amabili wemalangeni amakhulu amabili wamalangeni hayi no sibize kahle imali yokuhlola kusho ukuthi na ufuna ukufika kubaba Mabuza uphatha u200 uconsult eqala bese imali nenye uzoyithola usuconsultile nobaba Mabuza akakwazi ukuvela akucharge efonini noma akucharge engakakuboni konke ukuthola kuye ekhaya ngithi kunjalo baba Mabuza kunjalo siyabonga ngoba kufuna ngazicala lokuthi yini inkinga